Ngiyekeni. Ngiyekeni. Imithi nje lena. Hayi hey, sifuna kwayona imithi le. Ya, siyawufuna. Siyawufuna nawo sosomabhizinisi thina sifuna yonke into. Umuthi wesichitho lona. Sifuna iqiniso. Hey. Kwenzakalani la? Beni hey. Hey, kahle wena. Siyasebenza. Hlangana bhuti. Wena, wena, wena. Awumbambe ngimkhilele ngana nkulu emqaleni. Hayi, azimkhunga, azimkhunga lo muntu. Hey bo ngiyekeni, ngiyekeni, ngicela ngiyeke, bo ngiyekeni. Azosangana ni. Ah, yabona ka sokhathala wena. Hey wena unganyakaza. Sokhathala wena. Azosangana wena. Unenkinga impela lo. Wena emakhaya wena emzini yabantu. Nala emahlathini wena. Hayi. Ngiyekeni. Yekwazi ulelisa ngoma. Hey. Ewageja. Ewageja uswayini hlalisa isilima. Ngikushaya ke. Uza la. Uyashaya. Hey. Uyaphi? Uyaphi? Woza la. Usazosola, ngiyangizwa. Hey wena. Jump, Godoy! Godoy! Ah, Godoy! Au! Ashu! Kaze ngapha kabuhlungu! Awu kaka! Hayi ngizongibulala kabili isitho! Ithambo lezinqa! Yekani ukulwa, yekani ukulwa. Akusadlalwa ke la ngizoshaya ngezulu. Mangingalaleli, ngizoshaya ngezulu. Yekani ukulwa. Yebo nizolimazana, yekani ukulwa. Wena ngolubi. Hayi, kusema. Uthathe emahlathini ufuna ukuhamba thakatha la. Hey hey. Uzocasha baba, casha. Hayi hey man. Ngijaha wena mina ifisa kuzela. Ah, wangibamba. Wangibamba. Yini ngasiza ngani ke manje? Phela wena namhlanje unami wena namhlanje, unami namhlanje. Uqale wangishaya ngethambo lezinqa lapha. Manje usubhizi uyangilandela. Ufuna ngimina, eh? Asakhulumeka. You bloody swine. Wenzani wena hey? Sikeza mina. Sikeza mina. Hey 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 wena, uyaphi? Oh mina futhi nanto ekhadibhozi lapha mina ngifuna ukuthi ngiyothula. Oqala qala ngishaya ngethambo lezinqa lapha. Usubhizi yamaye ungishaya ngempama. Ngeke phela ngifuna ukuyothulula ngale nayi ikhadibhozi okusinda lapha. Ngiyabuya manje ngilinde la angiyindawo. Kwakwasindaba ngekhalibhothi. Sizokwahla ngani nami wena? Usazofunda kuningi la. Bazongenza islim catha ngathi uyabaleka woza la buya. Woza la, gijima shesha. Fine. Kodwa uma ngayimoshela nje iphuza lakho lonke leli. Kodwa bhuti yaze ngixinekile. Okay, khuluma fast ke nawe. Hayi ungangibambi phela kanje nazi ngizokhesha ama feelings phela mina ngiweak kabi. Hey, lalela la wena. Kunento engifuna ungenzele yona. Kunomuntu engifuna ngizocengela yona, yezwa? Ngoba manje uyabhayiza isithithithi mhlawumbe lokho kuzokwazi ukungena la. Yezwa? Malini? Eh? Phela into yamahhala malini? Ngeke sangana ngikweleta phela wena, uyezwa? Angizwa. Ya ngiyacabanga kanjalo but ngicela ukuyogeza manje yabe nje manje ngisanuka impi phela ngingabambi impempe. Nawe futhi ngibambe nawe le mpi le. Ngicela ukuyogeza please. Angigolozi. Yebo, cha oh, ngiyabonga. Hey! Thola omunye ozokusiza. Hey mfana wami. Yebo baba. Kunjani wengethu usuvuka wasebenza la? Ya ngithe angithinte kancane la. Shona wengethu. Abangani bakho abagcina nini eloko nje kwangilapha usuku wababona. Eyi. Ikiya phela siyavakashelana. Uma ngibavakashela nabo kumele bengivakashele. And futhi baba ngagcina uthe wena awusabadingi la ekhaya. Kanti hhayi mfana wami nomnini inhliziyo yakho uma ibhakuzela ukuyakubona nusungaya nomnini. Ngoba kungekudala nje sazobuye sile emaphandleni. Kuyomele sile ekhaya. Sekhaya kephi kosindi noma emaplazini? Hhayi ngeke hayi kule mqube yosindi. Iyenyanya futhi noma isibuku uyabona ukuthi ayisidingi ngempela. Uzosiphoqa ukuthi sibuyele ngale eplazini. Oh, eplazini. Ah, chazela. Hayi bo. Kunentombazane lehlala lapha ezasikoseyintombi lezibovu ubani igama layo? Uba Emihle. Angiyazi igama layo kodwa leya ntombazane leke yakubuza. Kungibhinqile-ke kwase kubuza ukuthi awufundi yini kube kukwazi kahle ukuthi usesikoleni. Ayifundi yini leya ngane intombazane? Kuyafunda baba. Manje pho yini edala ukuthi ihambe ngo-10 yona esikoleni? Hawu, kuyabhalwa manje. Mama nibhala nina ningena ngehora leshumi. Eh, Hayi niyabusa. Ya lo mbangazo lo waphinde wafaka nje abaholi abazonenza ukuthi nibuse undende nibuse ingunaphakade. Lapho thina sasivuka ekuseni amazolo esayinkwezana, uthole kusalele kanje phansi amazolo, iqhwa ligcwele phansi. Lapho kumele ulibangise esikoleni. Sika. Yabo nje niyaningena ngey'khathi niy'thandayo. Hawu. Ah. Okunye futhi-ke leya ngane leyo umdlwembe leya ngane. Ingaze amantombazane nje yimidlwembe nje. Mina ngifuna ukuthi uzwane naleya ngane yentombazane, ungizwa kahle? Ngiyakuzwa baba. Hey, angikaze futhi ngikubone wena unomngane womfana. Ngisakuqondi noma uchama kuleli toilet, noma uchama kuleli. Awunawo umngane womfana, ukwenze njani? Hawu baba, nangu nje uGwinta ukhona umnganami. Hayi, nonsonso yomfana leyana. Lafana leyo kuyiphara lokhuyana. Yabona? Kuyifanele nokulala endlini yamathuluzi. Hawu, hey, ngisakhuluma ngale ndlu yamathuluzi, lalela lana. Ungabusangena kuleya ndlu yamathuluzi. Ngisho akuthi uzwane, ngisho akuthi uze ikati lithi mnyawo, ngisho akuthi uze igundane litswingiza. Hayi bo, ithemba seninemfene yini kanti? Yabona ngithi sengihlale nawe manje isikhathi eside. Le mizuzu nje emibili manje sengibona ngathi iminyaka emibili. Lalela. Uzento ibe lula ngaze kubeka isandla mfana wami. Fanele uhambe lapha endlini, ufike uthathe isinkwa lapho uhambe othenga imali. Hayi wena mani, ufike uthathe imali lapho uhambe othenga isinkwa. Yabona manje ngiyadideka-ke manje ngenxa yakho. Hayi suhambe lana, suhambe. Oh. Angiqinisile mina fanele uyothwasa wena. Silima sofana. Ngibagejise dala ngibabhekile besabisa ngayibamba emashini ukuthi kuse labo 17 ngibamba umbhobhi ngifaka kuxaga amadolo kosenza isigora ngifaka igogo ngixosha lo mgodoni ngikuphakele ngegoloi bathi umaster dog uzenza igofu ah. Washa washa it up 1 2 1 2 umsakazi yayazi udaba njaya phezu kwayo number 1 o35. Ya sikhokho ngavakashelwa wena. Yini ufunani? Hayi ngeke sibabusho ngani manje ngizovakasha la. Sikhokho nawe uyazi ukuthi mangabuze kumina usuke uzofuna usizo. Sohlala odabeni uyangibambezela. Okay fine. Nansi into enzakalayo la. Inkinga yami sengisemva ngathola umsebenzi la. Lo msebenzi lo sengivele ngawuthola ngendlela yoqonde kanjani. Fika endaweni e-right impela uma ukhuluma ngomsebenzi. Ya inkinga ukuthi lo msebenzi lo ngiwuthole ngenkani uyayithola lento engixoxa ngayo. But ke it's fine. Bengifuna ukuthi since uwumsebenzi ongathi uqala uba nzinyana kancane engeke ngikwazi ukwenza ngedwa. Kuyomele ukuthi ngiphathe isosha lami la. Yabo nje ubufikile la ufika endaweni e-right impela. Khuluma nami ungani umsebenzi. Lo msebenzi lo ngokukhuphula umuntu mbhemu eyi. Hayi khululeka nkabi yami akukho la inganyuki khona le mpahla. Simkhuphula simsaphi emsinga la. Ngiyafisa ukuthi ngabe kunjalo. Sam Sambulala. Sort of. Hayibo. Hayi. Hayi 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 nkabi yami uhambe wrong ngeke. Angikukhipha umphefumulo mina anginazi idumbu. Hayibo. Hayi bo ndoda ithi uyadlala. Wena uhlala ubheja la wena every weekend la ubheja udlala amadayisi. Kanti wenzani? Hayibo. Ukugembula kuhlangana nokukhipha umphefumulo. What? Hayi ngeke. Mina ungangithatha njengalesigebengu esingasona isigebengu. Ngoba ngeke ngimbulale umuntu. Never. Hayibo. Oh, wendoda okay, asikhulumeke nje manje. Asesithi nakho wena uhambile wawubheja, wabheja mhlambe waqeda wahlula umuntu oyisigora ngasebugebengweni. Usekufuna phansi phezulu manje uyobheka indawo yonke. Sengifuna ukuzwa ngawe uzokwenza njani ke? Uzobuyisela noma uzohamba uthandaza? Khuluma. Ya kona lento ekhuluma iphusile inomqondo. Thank you. Thank you. Ungangokuba nami phela ngayibhinselela. See? Hayi kodwa nami le ngizokutshela yona for sure inomqondo. Khuluma Sibobo. Khuluma Sibobo. Phuma. Phuma. Angibulali mina. Okay fine, ngoba phela ngeke ngiphoxe. Kodwa ke into omele uyenze ukuthi ngisakutshela. Into omele uyazi ukuthi ngizothi ngibe ngisuka la ngivele ngihambe ngitshele nosisi wakho ngimphula inhliziyo. Ehe. And ayikho into ozoyenza ngalokho. Uyangazi ukuthi nguba? Yeah. Uyangazi ukuthi nguba? Yeah, ngiyakwazi ukuthi uba. Nguba? Wena ungumthandazi wena, ngizothi mangiqeda kwenza lokho okubi ungabuyiseli kumina ngoba wena awukubenzi ubugebengu wena. Uzohamba uyothandaza njengesulumane lapha uquluse umqulu wakho lapha njengesulumane. You bloody swine. Yeah. Mwah. Usiyaxoxa futhi. Fusek. Hayi bo. Nansi imhlola bo. Mkhozoyi. Yabona umuntu uzolingwa nje, uzolingwa ekuseni kusa. Hayi bo. Yazini vele uphumule manje ngeke ususebenze kakhulu. Ambudlala nobhululu bakho manje. Sala ngizokubekela lokho. Oh, ngithi mfana. Yeah. Hamba kahle. Ngiyaphila ya. Lalela-ke mfana. Kunento ozoyitshela ubaba wakho ngiva. Ngabe ngiyakutshela mina manje ngiyazi ukuthi usanalokho mhlawumbe ungithandisisi futhi kahle igazi alihambisani kahle kwamanje kodwa uma esekutshena ngiyacela umlalele uyangiva kahle hle mina nobaba wakho sesi-right kodwa ngifuna uqhamuke ngami ngifuna uqhamuke ngami angizwa okay. We baba, uyaplana manje isashisa kanjena lento. Hayi kwahle khuzo kwahle. Hawu. Bengizobheka umfana usenjani? Ngimazi, ngicathi ufile loya muntu loyana. Tindibele nje ubheke phezulu. Hayi, yabona loya mfana loya ubulawa uwena ke. Wuwe lo mfana ombule, lo mfana ngamshepe, shuthi ngithe ngihamba nje wavela wamklinya. Ngimkinya kanjani? Wena usile nje kahle mfuthu mina ungitshele ungashiya kanjani umuntu ogulayo ukuthi agade futhi omunye umuntu odindilezile. Kulungile. Ngizamile ukuthinta lapha nalapha kodwa engicelayo iy'ngane ungayitsheli le nto, umkakho ungamtsheli le nto ngoba wazi ubani ozothulula indaba ukuthi kwenzakaleni la ebaleni. Cha phela bafo ukhuluma manje msilokhu uthula ngoba phela ngeke ngazi mina ukuthi ubani ozomtshela. Ngiyakuzwa noma ufuna ngimeme ngamemeza phela mina. Ngamemeza. Thanda ngimemeze. Kulungile akafile uyaphila bengikudlalisa. Ukhona la ngaphakathi. Akafile. Kulungile. Awuthi.